Ngibingelele nonke babukele emakhaya. Igama ngoSimangaliso ngowamtshali uMagalela Gase njengengonyama uLinda Mkhontonse lenduna uMasi avutshele echobeni uKhondo uGebisa babukele emakhaya nalike lolu hlelo lenu enilithanda kakhulu Sikhiphani Emtshezi. Silokhu sinikhiqizele njalo indaba zezinto ezinhle ezenzakalayo endaweni yakithi Emtshezi. Njengoba nisibona ke siyithimba leSikhiphani Emtshezi silana eMontoza Primary School kodwa umcimbi wabo bawenze le eMultipurpose Center eWembesi. Babukeli ke emakhaya kube umcimbi omuhle kakhulu. Njengamanje ngizodedela nje uthisha omkhulu uMr Mazibuko okuyena ozosichazela kabanzi ngalo mcimbi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. But before ngimvezeke babukele emakhaya niyakwazi ke futhi ekumele nikwenze uyasubscribe, uyashare, uyakhomenta kuze sizokwazi ukubona uhlelo lethu ukuthi luthuthuka kangakanani, ngoba the time uncomenta ila kwa esikwazi khona nathi ukubona ukuthi lo msebenzi esiwenzayo ubaleke kangakanani kunina. Thisha omkhulu, over to you. Ngiyafisa ukubingelela kakhulu kuwena Mantsheni. Ngibonga ithuba onginikeze lona nababukeli nabo ngiyababingelela egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Namhlanje la eMontoza sine farewell yabantwana baka grade 7. Siyakhumbula ke ukuthi abaningi babo baqala benza o grade R bakhula bahamba baqala ku foundation phase beza ku intermediate phase bagcina sebe ku senior phase. Namhlanje ke ithuba labo ke lokuthi beya exita ke mase behamba ke sebeyoqala high school education which is secondary education. Sithi farewell kubona. Ziningi ke izinto ezinhle esibenzele abasenzele zona nathi njengothi sibakhulise ngabo. The week before last besinama awards function. Namhlanje ke sine farewell. Esifisa ukubonga kakhulu sibonga i-school governing board, u-teaching staff, u-non-teaching staff ukuthi sibambisane ukuze izinto ezinhle zenzeke institution yaseMontoza. Siphinde sizobonga ne-school governing board emele abazali, siphinde sibonge nabo abazali ekutheni basupporte abantwana. Nomcimbi ke ohambe kahle kakhulu besine guest speaker uDr Madondo obamotivatile abantwana bamotivatela isikhathi esizayo. Sithi ke i-education iqala ku-primary education ize ku-secondary education ingene ku-tertiary education. Mase bephume tertiary abantwana sebeyobhekana ke nama-career prospects sebengena emathubeni emsebenzi. Ngathi nje siyiMontoza as a school sifuna ukushintsha impilo zasemakhaya lapha abantwana beqhamuka khona. Siyathemba ke ukuthi igalelo lethu in few years to come lizobe selibonakala ukuthi lingakanani. Sibonga ke ne-organizing committee ehlelelo lomcimbi omuhle kangaka. Umemdlungwane oyi-departmental head yase senior phase kanye nothisha o-class teacher base senior phase okungu-Mr Dladla, uMesi Simletsane noMesi Sikhumalo. Ne-SMT yesikole ke siyayibonga ukuthi yenze umcimbi omuhle kangaka. Sibonga kakhulu ke nesupport esiyithola njalo kothisha bethu, kubantwana bethu, kubazali kanye nakwi-school governing board. Namhlanje ke uhlelo belunama sessions amabili. Eyokuqala le eformal, eyesibili ke isizoya ePet ngase Vacant Drift lapho khona abantwana bazobe sebegqoke i-casual wear yabo, sebegqoke nama-swimming costume, sebeyo enjoy ke e-beach. Siyacabanga ukuthi esibenzele kona sikwazile ukubamba i-standard ebesoba semahotela. Kodwa futhi okunye siwuthatha umcimbi wethu siwulethela ngoba siyakholelwa kakhulu ukuthi since abantwana bethu beqhamuka emakhaya ahlwempu kuyadinga ukuthi i-environment esikuyona siyenze ibe yinhle ifane neyasemahotela ukuze sithi uma sesibheka emuva abazali bangatholi benengcindezi. Sibonga nje kakhulu ki-support abasinikeze yona. Siyathemba nabantwana abalandelayo in years to come bazokwazi ukuthi babe ama-ambassadors amahle institution yethu. Ukhulumile u-guest speaker, sawathola nama-messages of support from sister departments. Kuningi nje okwenzekile nabo abantwana bethu bakwazile ukuthi bavalelisane ngesingabo.
nama items akade ekhona kwi program yilawo esikholwa ukuthi azobeka imemory empilweni zethu nakubantwana bethu. Ngaphezulu kwakho konke nje sibonga uNkulunkulu ngazo zonke izipho ezinhle asenzela zona ezimuntuza full service school. I thank you. Manje ngaphetha ngibonga kakhulu. No besilana kwi farewell yasemuntuza full service school lapho khona bengizokwenza devotion and prayer. Ukuqala umcimbi ngomthandazo nezwi lenkosi kaFishani okubalekile bekuyilokho kade simanyele kona namhlanje bekukuba nje sizosharisha izwi bese sithandaza ngoba yonke into abantwana abadinga kube kaNkulunkulu. Lo mcimbi uzobe impumelelo bekufanele ukuthi siqale senze umthandazo, so ileso izinto esikhulu esenza ukuthi ngibe lapha namhlanje futhi. Futhi ihambe kahle kakhulu besincoma nje ukuthi izinga linyuke kakhulu nokuthi nje ibe lapha ehholo kuyinto enkulu kakhulu. Kuyisikole sase-primary but sikwazi ukuthi sibe la ehholo sikwazi uku-accommodatewa ihholo igcwala ibe ngaka. Lokho mfethu kusikhombisa ukuthi ibe yimpumelelo kakhulu, ibe yi-success le event. Siyafisa ukuthi sibahlethele inhlanhla futhi nangokuzayo ngabe phusha ukuthi into yabo ibekele izinga futhi ibe ngaphezulu kwaleli izinga adilwa namhlanje. But nje ukwenza ibe short into yami cha no ibinhle kakhulu i-event mfethu, siyabonga kakhulu. Sanibonani babukeli nasemakhaya nabazali babantwana. Nguthisha wasemuntuza bengibe omunye wabaphathi bohlelo banamhlanje masivalelisa abafundi bebanga lesikhombisa khona emuntuza. Sisebenzisane kahle kakhulu neaudience ngoba bekwazi ukuthi iresponde ngokuthi yenze ama entertainment mangabe sekufanele ngoba bebezi entertainer bona abafundi bephinde futhi babe khona abamele bona mabezokhuluma. Abantwana amazwi okugcina noma ukusika kwelijikayo ngamazwi okugcina ayimvaleliso kuningi abazohlangana nabo phambili, abazohlangana nakho phambili. Kubalulekile ukuthi umuntu anake lapho eya khona ngoba ubumnandi akusibona obamanje yilobya obuzayo ukuze bariche ama future goals ezimpilweni zabo. Futhi manje uyazi njengoba uhlale wazi nje mfethu ukuthi awukho umcimbi ngingekho as a program director. So namhlanje ke bekade sinomcimbi la sivalisa khona abantwana ba grade 7 as a program director ke wala ekhaya. Even today bekade ngirana I program ngathi hambe kahle kakhulu, bengirana no Miss Buthelezi senza nje umcimbi wabantwana uthi uhambe kahle. But ke all in all uyazi umcimbi ngaphandle kwenu kusengasi umcimbi. Thina sathi umcimbi masibona izikhipha emtshezi then we know ukuthi we have an event. So siyabonga kakhulu mfethu nje ngawo konke ubukhona benu at all times masinama events kwenza ukuthi sibone sisemtshezi ke la wafela ubala la esihlala khona wafethu abantwana bahle noma songithola kabi engasafakile ibhantshi bengiqokisiwe ukuthi nami ngibuhle kodwa ke nje siyabonga kakhulu mfethu. Yo mfethu what a good audience. Abantwana amasicula bebecula, DJ edlala ingoma bebedansa. It was very lovely and our speakers also basihloniphile kakhulu njengo program directors. Isikhathi esibabekele sona bebe sihlala kusona. Njengamanje sophuma mfethu sibheke ephethe bayophunguda abantwana bethu basayohlala ngamagagasi, badlale ngamanzi, badlale imshununuzi. Yeah mfethu siphathane kahle kakhulu. Okay, as guest speaker bengizokhuthaza abantwana ukuthi njengoba bekhula sebeyoqala i-high school ukuthi nelindelekile kubona ukuthi bazazi siba obani yiloko bengize ngako nokuthi ke ngibakhumbuse fanele babe namaphupho benze sure ukuthi amaphupho abo bayawafeza. Njengoba ngiphesela nje incwadi zami ngombhali walezi incwadi bengizobakhumbuza nabo ukuthi ke yonke into iyenzeka fanele iqale kuwe, fanele kube nephupho wenze sure ukuthi ke alifi iphupho lakho uyalifeza noma kanjani. Hayi ngibone bejabulele kakhulu futhi ngineshow ukuthi hayi bazokwenza kangcono nanokuthi njengoba ngeke ngaveza naseqaleni ukuthi ke futhi ngibe umlingisi. So ilapha engibona ukuthi ke bachazeka kakhulu bayafisa nabo ukuthi ke bafike lapho ngelilanga. So sebezoba seduze kube lula ke ukuthi ke bakwazi ukuthola ukuthi ke uma ufuna ukuba umlingisi uvele ema TV wenza njani. So bangakulindela kuphi uma amafilimu? Okay, njengamanje ngizovela
cishe makuphela uDisemba noma maqala uJanuary ngizovela kwistory kuthiwa amalanga wafani ila engizovela khona ngokuthi ngumuntu osebenzayo ke umsebenzi ka9 to 5 so iacting iyenza part time so ngivela nje ngithi gqwa ngindlule angihlezi ngivela njalo ngoba nginemsebenzi futhi eminye ngiwenzayo kodwa ngizovela kumalanga wafani babehleli bebuka amalanga wafani nje before kuphela uDisemba noma maqala uJanuary bazongibona na kanjani. Angibonge ithuba hlabangano ngipha lona ngibingelele kuwe kuqala ngibingelele umphakathi waseMuntuza ngibingelele wonke umphakathi wakithi eNkosilanga libalele nendawo zonke lapho lolu hlelo lihamba lifinyelele khona. Ngiwusonto igama lami ngakwaThusi Sibongo ngingumzali nginabantwana abafunde eMuntuza ngiyilunga ke le school governing board ngaphinde ngakhethwa iSGB ukuba ngibe usihlalo wayo sengibeke kuSGB yaseMuntuza kusuka ngo2018 kuze kube yinamhlanje ziningi ke inhlelo ezikhona nesinazo eziqhubekayo ngaphakathi esikoleni ikakhulu ukukhuthaza into yokufunda nokufundisa esikoleni sethu ngokunjalo nokuthuthukisa amakhono akhona kubantwana ukuze abanye ngokuthuthuka kwamakhono abo beyokwazi ukuphila ngawo. Silapha ke namhlanje kwi farewell function yabantwana bethu baka grade 7 esibonga kakhulu ke ukuthi sihlale nabo njengesikole saseMuntuza kusukela ku grade R kwaze kwaba lapha ku grade 7. Sibongile kakhulu abazali ngokwethemba thina abathemba isikole sethu baletha abantwana okungakho kabantwana bethu bebhalile baqeda iexamination sinethemba lokuthi uma iphuma imphumela bazophasa bonke bakwazi ukuqhubeka baye high school. Yiloko kusilethe lapha namhlanje sibafisela inhlanhla abantwana bethu besaqhubeka nokufunda. Siyazi ukuthi ukufunda kuyinto ebaleke kangakanani kumuntu nje nomuntu ophilayo ngakho ke uma befunda beqhubeka kuyasithokozisa kakhulu kusinika ithemba lempilo engcono emakhaya esizweni nasemphakathini ngokunjalo. Yiloko hlabangana umuntu angakusho egameni ke le school governing board yesikole sethu saseMuntuza. Okunye okubalekile ukuba sifisele abantwana bethu nabazali nomphakathi wonkana uKhisimusi omuhle bangene kahle nasenyakeni olandelayo ku2026 ukuba abantwana bayoqhubeka nezifundo zabo njengaloku kufanele kube njalo. Sanibonani, igama lami mina nguZelwando akaManyoni ngihlala lana endaweni ngifunda eMuntuza Full Service School. eMuntuza Full Service School last year ngithole iBlazer lokuthi bekuyimina iTop Achieve. So na this year ngaphinde ngalithola selo ukuthi futhi sekuyimina iDax lena othole iDax obe overall ku grade 7. So la esikoleni bengiparticipate kuma competitions amaningi ngithola ama-awards eningi njenge Science Expo, iSpelling Bee na. Into engiyithandayo ngala esikoleni ukuthi noma engabe kuthiwe yiphi yona i-competition esiyenzayo benza show ukuthi sihlezi sizilungiselele futhi uma ukuthi sihlulekile akekho umuntu osijajayo ukuthi besinifundisile kodwa nina nangenza kahle. Othisha bakhona bayasupportana bonke nje siyababonga futhi kakhulu ngomsebenzi abawenzayo. Ngijabulela kakhulu ngoba kuningi izinto esizenzayo lana esikoleni engingakhona nokuthi ezinye izikole ziyazenza manje ke nje kuningi so nalokho siya-appreciate sonke njengabafundi bakhona. Ninikhuluma naye uThembizwane wakhona la eWembezi eVQ ehouse number 1925 njengemuntu catering la ngizophekela iMuntuza. Ayisiphathane kahle kakhulu. Siphathane kahle kakhulu yonke nje into ihambe ngohlelo angiboni ukuthi khona mhlambe okungahambanga kahle. Siyawuphekela umncwabo, siyaphekela ama-function, ama-birthday ama event nje siyayiphekela. Ku-media siyatholakala ku-WhatsApp enambeni ethi 075 410 4420. Ngiyababingelela abalaleli. uMisi Mhlongo lo uDeputy Principal waseMuntuza Full Service School. Namhlanje kade sine farewell abantwana baka grade 7. Sibonga nje ukuthi sibe nabo kusukela ku grade R kuze kufike manje ka grade 7. Abantwana bethu basiphathe kahle nathi besibaphethe kahle. Sibonge futhi kakhulu nakubazali ngoba ukube kuthiwa abazali bebengekho ngabe awuzange uzuba khona lo mcimbi.
abazali bakhombisile ukuthi bayabathanda abantwana babo ngendlela ade begqoke kahle ngayo. Hayi ubungafunga ukuthi i-farewell yaka grade 12 indlela abafike ngayo bafike belethwa imoto ezahlukahlukene ezohlobo oluphambili. Siyabonga kakhulu, sibonga abazali, sibonge nothisha abathe babamba iqhaza namhlanje. Sibonge ke kakhulu neziqukuthwana kade zikhona kakhulukazi iGwespeak okade suka le endaweni yaseMnambithi osihloniphile udokotela besuka endaweni yaseMnambithi osihlonipha wazokhuluma amazwi akhayo kubantwana bethu. Siyafisa ukuthi abantwana bethu mabe sebeya e-high school bafike basimele balimele igama laseMuntuza, kwaziwe nje ukuthi uMuntuza isikole esinjani. Abanye abantu angeke bazi ukuthi uMuntuza isikole esinjani kodwa bazokwazi ngezingane zethu. Siyacela nje kubantwana bethu ukuthi bahloniphe othisha abaya kubona njengoba kade besihlonipha nathi. Ngiyabonga kakhulu.